Angibingelele wonke umuntu. Namhlanje sizokhuluma mayelana nodaba lokukhula komuntu wesilisa. Ngiyathemba abantu asebebadala abangobaba, abantu asebekhulile impela nje abaseminyakeni esiphezulu impela nabasandona bala abasamabhobhodlwana nje bangakhumbula ukuthi nje nabeyinsizwa bayayikhumbula lento ukuthi-ke uma ngabe uwumfana usungena kwelinye izinga lokukhula, khona lento eyayike yenzeke abangayinaki abantu abaningi abesilisa noma abantu abakhulele endaweni okunganakwa kakhulu njengabantu abangenazo iy'baya. Kuqala-ke ukuthi-ke uma ngabe uwumuntu wesilisa uthe uma ulele wavuka ngaphambili kwindawo yangasese umanzi, bayazi abafana ngikhuluma ngani, bayazi-ke nabo nobaba impela nje iy'nsizwa ake ngithi ziyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Uma uvuke kumanzi lapho, kwakufanele ukuthi uhambe uyoma esibayeni. Base bazi-ke obaba-ke nomkhulu ukuthi-ke uma ngabe umfana eseme esibayeni yini ndaba kukanje. Lokho kwasekutshengisa ukuthi-ke usukwelinye izinga, usukhulile usungene kwesinye isiteji samanye amazinga okukhula. Ngakho-ke ubaba wekhaya noma umkhulu kwakumele ahambe ayokuhlangabeza esibayeni ngembuzi ukuze akukhulise ngoba usukukhombisile ukuthi-ke umdala manje usukhona usungene kwelinye izinga. Leso stage sokuthi usukhulile manje usuyindoda usungakwazi ukuthi-ke manje uma ulala nomuntu wesimame nibe nayo indlalifa ekhaya. Niyakuzwa lokho? Manje amasiko ngendlela esingawalandeli ngakho, lokho kwagcina nje ngokushabalala manje ukuthi ingabe kusalandelwa. Kodwa eqinisweni yinto esemqoka kakhulu lento le. Yindaba ahambe, omunye uzobe ethi yindaba ahambe eyomela esibayeni. Uma ngabe eme esibayeni, asikhumbuleni ukuthi esibayeni isibaya sibaluleke ngani? Esibayeni yilapho kukhona khona abantu abakini abadala amakhehla akini asesibayeni. Yingakho nentombazane uma yemula ikhishwe iqale esibayeni before ikhishwe iye emzini. Isikuyoqala khona kubantu abadala ukuze bahambe nabo beyigade beyiphe iy'nhlanhla bengamele. Yingakho-ke izinto ey'ningi uma ngabe nizenza zenzelwe esibayeni. Isibaya esingakho sibalulekile nje emzini. Umuntu umuzi nomuzi ube nesibaya. Ngisazobuya, angibonge.